Senzima isimo uNtencane njengoba ebambene nenkquthu noma wengane yakhe. Kanti omunye wabahlaziyi ku-TikTok uveze uvo lakhe noma-ke ucwasisa abanye babaculi noma abanye bosaziwayo noma abanye babantu abanezinto ngesenzo-ke esifana nalesi ukuthi-ke kufanele beqaphele izinto ey'thile. Omunye wabahlaziyi uthe uma ngabe ekhuluma waveza ukuthi abaqaphele ukuthi kahle kahle iqiniso lithi ingane esuke ikude nawe ayondlisiseki kahle hlehle. Noma futhi ungakwenza lokho angeke ukwazi ukunelisa loya muntu uma ukuthi mhlambe wena uyaphumelela empilweni uyaprogressa senahlukana. Nakho-ke la ngikhona bafowethu asik-avoid ukuthi uthandana nomuntu ongathi manixabana namhlanje noma kusasa. Uma decide ukudicelela phansi ulahlekelwe wena engalahlekelwa yilutho. Engathi ungamcheckisisa umuntu ucheck nesitandard sakho sempilo. Lento isiyenzekale kaningi khona omunye umfowethu osephalamende ukawashawa dicelo intombazane kabi la phansi. Intombazane lost nothing but yena walahlekelwa khona konke kwaba ne bad reputation even eqenjini nasemphakathini. Umuntu wenza lonto leyo akalahlekelwa ngayilutho ngoba wayethathela umuntu vele olapha phansi ethumenza unkosikazi wakho yamlift. Uyacabanga noma ngathiwa kwakukhona ukungaboni ngasulinye kwangaleso sikhathi leso sikwaba right kodwa ifuture isivele ilimele usevele uyirunile vele kusasa salakhe icareer yakho vele khona lapha kayihliphize khona. Lento engathi singayi-avoid kodwa naye umfowethu lo omunye ke lo otrenda kulezi insuku ayuzele naye hey close to 10 oh baby mama 10 what hayi manje uyacabanga and lezi ngane ngathi ungayithatha uyibeke kini uvele uyithenga uyihlawula uyithenga straight uhlawula uthenga ngoba ugcina uhlawula uthenga uyibeke kini izokwazi ukondleka lapho ngoba ingane le kude nawe othi mabe kune stress kunenkinga kuthintwe wena eduzane kuthiwa eningane nenkinga yento eso. Wesiphathi ke uma nihlukene nomuntu wesifazane iyodwa indlela ye revenge hayi uthandana nentombi enhle kunayo ukuthi nje uphumelele kakhulu kunaseqala nakubona uphumelele ungafeyisanga i-downfall nakumuntu wesifazane futhi naye mayehlukene nomuntu wesilisa kade bebaselana indlela yokumbasela ukuthi ukhuphuke kakhulu empilweni urise ungashoni phansi. Sazi wayekhethela wena wamphinjabulo yasekhweleni mfethu kunzima kodwa ke my advice engathi into othandana nayo ungayicheck ukuthi angeke ulahlekelwe ilanga makuthiwa khona ungaboni ngasolinye noma into osuke usazuyilungisa ngoba kahle kahle kukancane ukuhlukana ngalabantu noma kusuke kusazolunga somewhere somehow but check ukuthi awuzi ukulimala yini kakhulu makuthiwa kuba nento kanjalo mhlambe yena uzolimalelwa yini ngoba phela omunye umuntu maye kwi-profession nje strictly uyazi ukuthi ngeke expose indaba zakhe isinomi kanjani ngoba kwanaye lento izomdiscredita lento le. Vukani bafethu nangumiyeza la.